Asiphinde sibingelele kuba abukeli be-Transformation Live. Njengenjwayelo siyaye sicela ukuthi before ubuka ivideo kube ukuthi uya-subscribe noma uya-like uma ukuthi you have already subscribed. Ebese ukwazi ukuthi nimeme nabanye mhlambe nabe ngabasiza indaba esikhulumayo. Ngoba eziningi zazo zikhuluma ngentsha okuyiyona ntsha esuke isemathubeni amaningi kakhulu ukuthi yenza amaphutha angagcina eseyiholela endaweni engekho right. Angisho ukuthi nabadala abangeke yini bangene. Kade ngilalele nje udaba lwenye i-lecturer lapha e-University of Zululand. Khona i-lecturer engayiphethe kahle izingane lapha and mayiqhubeka izoboshwa. Izoyithola isiboshiwe nje, the whole lecturer liboshelwe nje ukuthi li rape noma li harass umuntu wesifazane sexually. Futhi ke mabeke babaningi abantu besifazane ubenza le yanto eyenziwa ile lecturer, uzoyigcina seliboshiwe ngempela. Kunedaba esake salithunyelelwa insizwa yakwaKhumalo eJozini. Le ndawo yaseBhambanani yayihlala eThekwini eMayville. Yayihlala eMayville lenzi empeleni sahlala khona namanje. Uyazi ukuthi enye into esinokuyenza thina sizinsizwa singabantu nje besilisa engeke nginake. Uyabona ukuhlukana nomuntu wesifazane engenze lutho, especially uma usumzalisile usunezingane naye. Uhlukane naye engenze lutho nje. Kodwa ngenxa ukuthi usuthola enye intombi ekunikeza i-attention bese uhlukana nale ingazange yenze lutho nje. Sengikufundile ukuthi kuhamba kuhambe kufike kube nokuyisola phakathi. Ngikufunda khona la endleleni ngeindaba ezinye esitholayo. Lensizwa yakwaKhumalo ithi ibihlala lapha eMayville eMpompini, ihlala endlini kaBabuwayo. Babuwayo usesekhaya sekuhlala yona. So iyasebenza nje, inezingane, inomama wezingane ekhaya. So ithi ibisithola enye intokazi la eMayville eyayihlala nje nemkhukhwini, yagcina isihlala nayo le ntokazi. Bajola nje bagcina sebehlala nayo kwaze kwaba ukuthi uyabona ke mawusuka ujola nentombazane yangasendlini yakho, niqala uqala ngokuyitshena ukuthi unayo umama wengane. Ucela ukuthi mayifikile iqonde lokho ukuthi sekufika umama wengane. Kube ngathi yezwa. Kodwa makuhamba isikhathi bese kuproveka ukuthi nakuba yezwa kodwa ayikwazanga ukubekezelela lokho. Uthi uKhumalo umama wengane yakho ngapha eJozini wangasemakhaya. Uthi wathi mayithandana nale ntombazane ibifunde eUNISA ke le ntombazane ibifunda nje 2018 wadibana nayifunda. Uthi le ntokazi yakwachiliza eClermont kodwa kushuthi ibihlala kakhulu eMayville, ihlala nomama wayo. So wagcina ke sehlala naye endlini uKhumalo ekuhambeni kwesikhathi, kodwa besaqala ukujola. Uthi yake ngikulento ukuthi ukuhlukana nentombi noma nomama wengane engazange enze lutho, sengibonile ukuthi kuhambe kube nomphumela omubi. Angazi noma indlela ngicabanga but that is arguable. Uthi umfoka Khumalo wake wathi ngelinye ilanga ifikile intombi umama wengane yakhe
wayitshena le ntombazane le yasesigcemeni ukuthi kuze umama wengane ngicela ukuthi ungafoni. Uthi uKhumalo wathelele nomama wengane elele nje endlini nomama wengane athi afika ngalelo langa umama wengane. Uthi wezwa ngabo 9 ebusuku qoqoqoqo ebusuku ngabo 9. Uthi mayethu uyabuza ukuthi ubani lo wakhuluma umuntu, uthi avuke. Mayethu uyavuka uyeza ukuthi gigigi iziki khona umuntu obalekayo. So mayibuza umama wengane uthi hayi, uthi bese hayi kushuthi amaphara mhlambe afuna ukucheck ukuthi khona bani la, ngoba anokungena amaphara eindawo afika nokho mayibonda khona umuntu ophendulayo aqhekeza angene ngoba asuke eyitshena ukuthi umnikazi walendlu kushuthi ungena ebusuku. Uthi uKhumalo uthe uma sebe baqhubeka nokulala kwathi ngabo 11 futhi ebusuku waphinda wathi qoqoqo lo muntu, waphinda futhi wathi qoqoqo kwaze kwabe yavula uKhumalo eminyango aphinda abaleke lo muntu. Uthi kwathi ngo4 ekseni wayizovuka emsebenzini uKhumalo ekseni. Uthi ngo4 ekseni aphinde futhi lo muntu athi qoqoqo ngo4 ke manje. So lo muntu akalalanga ngoba waqoqoza ngabo 9 11 waze waqoqoza ngabo 4. Uthi emva kwalapho ekseni mayithu uyabuka nasekuseni akabona ukuthi ubani, uyabaleka lo muntu. Kodwa bese kufika kancane ukuthi kungenzeka ukuthi le ngane ngijola nawo la, kodwa ngoba siya ayikazi yenze futhi lento before. Uthi bese kuthi mayisevukile ekseni emsebenzini kuthi nje mina bese thola ucingo umama wengane. Ethi umama wengane angazi baba kaSibani bani, njoba ngihlezi nje la endlini sekuvele kwangena intombazane nebhayidi lamanzi yafika yathela amanzi phezulu kombhede. Angiyazi ukuthi ayishongo lutho nje, ivele yangena yafika yathela amanzi phezulu kombhede. So uma kuthe uma eyifonela uKhumalo le ntombazane ukuthi lento yenza uyenzelani manje umama wengane, ngoba phela umama wengane lo lapha endlini. Yathi le ntombazane ngeke mina ngikwazi ukuthula, ngeke mina ngikwazi ukuthula ube wena ulele kamnandi, yabona, ekhulume nje njengomuntu wesifazane. Uthi ke mfowethu Khumalo ayibakubangeke lokho, bese yabuya emsebenzini ayafika axolise ke umama wengane, achaza ukuthi hayi le ntombazane idingenela ngake ngajola nayo kodwa sisajoli. Ayibekubangeke futhi nomama wengane ke manje. Nangakusasa iphinde futhi le knock ithi qoqoqo kodwa yenza kanye yabaleka. Kwase kucaca umama wengane ukuthi umuntu onokhala endlini le ntombazane le ngene yazochitha amanzi la. And futhi kuyabonakala ukuthi akusekhona ukuthi le ntombazane bayajola kumama wengane kwafika leso sithombe. So wahamba kumama wengane wayemakhaya. Wasale wakubanga ke futhi uKhumalo lokho nale ntombi le yala khona la esigcemeni, kodwa baqhubeka bathandana. Yathi mayibuya futhi ngelinye ilanga umama wengane ezovakasha yakuphinda le ntombazane lokho. So ngamanye amazwi ayikhombisa ukuthi ayeneme ngokuvakasha kamama wengane la. So loneka kanjalo ukuthanda lukaKhumalo nomama wengane. Wagcina naye uKhumalo esebona ukuthi yazi ukuthi kwesinye isikhathi mawusubona yazi lo muntu sengimphoxe kaningi, ugcina ungasakwazi nokumncenga manje. Ukuthi uKhumalo waphelelwa nje nawo ukumncenga ngoba wabona ukuthi hayi sengimphoxe kaningi. Wavele waqhubeka nale ntombazane yala esigcemeni. Waqhubeka naye kwaze kwaba uthola ingane nale ntombazane. Wagcina sehlala naye futhi endlini. Akubudeke mayesho uKhumalo emkhukhwini wale ntombazane nasendlini yakhe. Kuseduze nje ngoba bakhe empopini owodwa. Uthi ke emva kwalapho uKhumalo wagcina ke sekhohlwa nje umama wengane, esefaka imali nje kuphela, wagcina nje sekhohlwa yena. Uthi emva kwalapho ilanga ke
okuyilona elafike lamqeda nje lamcoba amandla, ngoba ngesikhathi eqala ukudibana nayo le ntombazana ngo-2018 yayivele ifunde eUNISA, kusho ukuthi yafunde yaze yaqeda. Kusho ukuthi ngabo 2021 yayisiqala ifaka ama-CV le ntokazi. Iwafaka-ke, uyazi ukuthi igenge le eyenza i-teaching yayifaka ama-CV koMpumalanga koGoli ngoba kuthiwa imisebenzi iyatholakala lapho. Nawe uyayifaka yonke indawo kama-CV. Uyena uKhumalo wayesiza nangemali yokugibela and all of those things. Uthi uKhumalo kwathi ngomhla ka-2022 November emini nje le ntombazane yathola leyathandana nayo leyakwachiliza, yathola ucingo, ifonelwa ngabahloli eGoli ukuthi ayiphuthume eGoli la yayifake khona i-CV. Uthi-ke base behlanganisa-ke sebehlela ngoba kwakuLwesihlanu, base behlanganisa indaba ukuthi mayihambe eGoli lo ntombazane izofika ihlale nobani, uyabona, bahlanganisa leyo nto, bahlanganisa nemali yokuthi ifike iqashe. Kuthi uKhumalo yathi ngifuna njalo uqaphele ukuthi lento ebengisho ukuthi uma uye kumuntu wesifazane engazange enze lutho, kuhamba kugcine kube nomthelela engingazi noma kusuke kuzinyembezi noma kusuke kuyini, kodwa nje in most of the cases la khona mangikhuluma ngomuntu wesifazane owayekeka kungenzakalanga lutho, ukuthi musu ushayisile usuyindoda usufuna kanjalo futhi umuntu wesifazane, it's vice versa. So uthi uKhumalo bahlanganisa imali ye-rent ukuthi mayifika lengane rent ephambili nani base beyishayela imali ithikithi lebhasi eDurban Station ukuthi igibele eGoli. Ibhasi ke lalizosuka ukuphuma ngo-7 ntambama selibheke eGoli. Uthi uKhumalo yahamba ke le ntombazane angazi noma ngomgqibelo noma ngesonto ngebhasi lalibheke eGoli. Uthi ke bedeze bexoxa la ku WhatsApp, uthi yayisimfonela le ntombazane, yamfonela ngabo 9 ebusuku. Uma imfonela besaxoxa nje besibuza ukuthi unobani pho lapho, ethi uKhumalo hayi ngingedwa ngisendlini. Ikhombisa ukungeneliseki mayithi uyedwa, isole sengazi ukuthi akekho yedwa. Uthi bese ivele ivala ucingo, kanti intombazane izovele ngaleso sikhathi ibhasi yayisile koMaran Hill. Ngesikhathi ifoni intombazane yavele yacela ebhasini yehla, iyakhala ngoba ikhala nje la ibhasini, iyakhala, ikhaliso ukuthi ithema ifonela uKhumalo yezwa sengathi khona izwi lomuntu wesifazane endlini. Yakhala la ibhasini, yayisithi mabeyibuza laba ebhasini ukuthi ikhalelani, yayisithi sithola ucingo lithi sekushone, angazi noma yathi sekushona ubhuti wayo. So yathi sicela ukwehla ebhasini ngoba yazi yehla e-toll gate eMaran Hill. Yehla e-toll gate, yathi mayehla e-toll gate yahayikha khona ebusuku, yahayikha la e-toll gate ukuthi yawelela ngaphesheya emotweni eyibuyela emuva, yahayikha la ngaphesheya, yayisithola imoto kodwa ayihayikha emgwaqeni, ihayikha la e-toll gate. Kushuthi icelelwa ngabanye osisi laba abalasebenza la e-toll gate ukuthi makudlula imoto bedeze bebuza ukuthi ayini ePinetown, ayini eThekwini. Yayigcina yathola imoto ePinetown le ntokazi. Uma isendleleni ebheke ePinetown bese ifonela iphoyisa eyakuyathandana nalo, eyayijola nalo, yehlukana nalo. Ifonela leli iphoyisa ukuthi lilande ePinetown lise eMayville. Lithi leli iphoyisa ke uyanqasha phela manje. Ithi le ntombazane kulungile kuyanqasha. Labiza 1800 iphoyisa ukusuka ngoba lathi njoba kusebusuku nje ngalezi khathi 10 manje 11 kuyoshaya u12 njoba ungisusa ePinetown, ungisusa la eMayville ungisa ePinetown ngizophinde ngibuye 1800 ngoba uyanqasha. Yawukhipha intombazane 1800 iukhipha kule mali eyayizofika iqashe ngawo phambili.
le mali yazanywe uKhumalo yawukhipha 1800 yawunika leli phoyisa yabuya ngalo leli phoyisa uthi uKhumalo wezwa isiqoqoza eminyango ebusuku mayithi uyabheka isikhathi o12 kuyoshaya u1 uthi mayithi uyavula eminyango hawu yiyo le ntombazana ayingene imfica uKhumalo ulela uzumekile bese ibuza ukuthi uphi lo muntu adunayo la uthi uKhumalo ngavele ngathuka ngashaya uvalo ukuthi lo muntu kade unjani lo muntu uthi ngavele ngabona ukuthi lo muntu mangathiwa ngiyaqhubeka ngiyathandana naye kusasa uyokwenza enye into engaphezukale ngoba awukwazi ukujika ubizwe ku-interview ungazi ukuthi impela yayibizwe ngomsombuluko kodwa yasihamba ngesonto yona obviously njobe sibuyile nje ayisekho enye into ezoyifikisa eGoli ngakusasa ngo8 yayisingasekho so the interview was cancelled yagcina ingayanga uthi uKhumalo waqhubeka kodwa wathandana naye kwahamba isikhathi wagcina engasakwazi ukuyibekezelela waseyahlukana naye uthe mesehlukene nayo wasebona isikhala sika mama wengane ngoba isikhala sika mama wengane wasibona engakahlukani nayo le ntombazana kodwa wayesebona ukuthi yazi khona ipeace engasekho la endlini ekade ikhona khona imfudumalo ekade ikhona la endlini engasekho waqala ukukhumbula umama wengane mayithi uyazama ukuyidlisa satshana nangumama wengane kwasho ukuthi umama wengane akasekho lapho kuze kube manje uyabona ke mawusuke kuze kube manje uFika Khumalo uthi naye unokuyisolo kunzima osekuze kwaba nomthelela kuyena ngisho egazini usengathi umuntu ogula kodwa akaguli ngenxa ukuthi uzama uvala isikhala sika mama wengane yakhe ahlukana naye engenze lutho baye bethi ke mabe njengaye nje umfowabo Khumalo uthi uyazi ukuthi ukhona omunye umuntu osesimene esifana nesakhe mhlawumbe yena usaqala lo muntu ukungena kulesi simo futhi ikhona nezimpawu ezikhona ezikhombisayo kulowo muntu ukuthi yazi isiphetho kuzoba yilesi sika Khumalo kodwa usahlezi so advisor noma ubani onenkinga efana neyakhe ukuthi azi ukuthi akuyona yakhe yedwa lowo muntu inkinga nabanye banayo yabona ke mawusuke ukhuluma ngento abantu abangaka experience uzama ukuba faka ezicathulweni zakho kuba nzima kwabanye uyabona nje le mfowabo Khumalo uze wakhala ngokuthi une depression manje uza akasaguliswa ukuthi ufuna ukubuyisa umama wengane kodwa uguliswa yithuba elalahleka ngenxa yento eyayingeza kuyandawo uguliswa yithuba angaboni futhi ukuthi usazophinda lithola so ke ngiyaye ngithi ezindabeni ezifana nalezi ngiyaye ngithi kushuthi inyembezi zomuntu osukumale engenzanga lutho ayijwayele ukuwela phansi ngoba akulona udaba lokuqala olufana nalo lesikhulumayo kanti ziningi esike sakhuluma ngazo abanye besithumelela zona ezifana nalezi isiphetho sazo uthola ukuthi sifana nalesi sika Khumalo umuntu uthola ukuthi useyagula omunye uthola ukuthi udinga icounseling ugula emotionally udinga icounseling udinga yonke leyo omunye uthola ukuthi akasazazi nje kahle ukuthi kanjani ngenxa yokuthi walahla ithuba abona ukuthi ngeke salithola unfortunately le ntombazane ke uKhumalo basabonana nayo kodwa ayisahlala eMayville le eyayiuhlanya basabonana nayo isiyawuthola nomsebenzi sinanemoto iyaphuza ke kodwa okwenza ukuthi uKhumalo angakwazi ngisho ukubuyela kuyona noma eyibona yaphuza utshwala yabonakala ukuthi yaphuza kakhulu ikifike kunina
ngoba unina usahlala eMayville eyibona ukhumalo ifike ngemoto engabi nana uthi noma eyibona ihamba ngemoto akanakho nje ngisho ukuthi kwakuyintombi yami le ngifuna ukubuyela kuyo akanakho lokho uthi uvele ecikeke kakhulu kunakuqala enyanyiso ukuthi ngayo walahla ithuba lalenqayizivele lakhe noma mwengane kodwa futhi nayo isimo sayo noma isebenza akukho okukhalisayo nje ukuthi engabuyela kuyona. So mhlawumbe omunye ngafunda isifundo kule ndaba ukuthi zikhona insizwe ezike igoloza ama signs ziwabona. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngikhuluma ngokuthi umuntu wesifazane lezi insizwe eyibulala abantu besifazane ekade eyithandana nabo. For example umuntu obulela intombi ayikho insizwe evele ivuke ekseni bulelwe nje embedeni ivele idonsa isibhamu idubula intombi ayikho. Ayikho insizwe evele ivuke ekseni kulelwe nje embedeni ivele idonsa isibhamu idubula umkayo ayikho. Ingxabano enjalo iyaqala ngo-2010 isigameko size senzeka ngo-2018. Impawu uthola ukuthi zikhona from 2010 kubonakala ukuthi laba bazohamba bebulalana kodwa isigameko size senzeka 2018. So abanye bethi beyibona impawu bese bethi kodwa hayi kuzolunga emva kwesigameko bese bethi bengithi kuzolunga. Thank you.